I-Freemason kahle kahle nje ukusebenza kwayo idinga umuntu osebenzayo noma onebhizinisi. Kunama uniform wakhona amagale agqokwayo, so ziyadula ke lezi zinto lezi. So i-apron nje yakhona i-apron nje le mhlambe boma 3 something ya ku 5 apron nje le 1000. Kona kuba rich uzoba rich kuneyindlela ke isetshenziswayo zokuthi uzoba rich, kodwa kufuna ube umuntu oaffordayo ngoba mase kuthiwa thenga ukuthi uzoyithengela uzukusho ukuthi mina nginayo imali kanjalo angisebenzi. So iba kanjalo manje abantu bacabanga ukuthi uvela ungene nje uyihluphekele uyisokolele bese uba rich phakathi. Uyakhuphuka vele masulapha kancane kancane, nedi kufuna ungene vele u-afforda. Unebhizinisi noma uyasebenza umholo wakho kahle, and ke kuyahanjwa futhi makuthiwa na i-meeting kumele uye Cape Town kumele uye khona. Makuthiwa kushiwo elinye izwe kumele uye khona, ungasho ukuthi mina nginayo imali ngoba once wayibophezela sewusenkingeni. Kona kukhona okuhle nokubo okwenzakalayo.